inyanga zifana nabafundisi abafundisi banama branch bangababishop and mase retire into yakho usuke isethile afake ingane zakhe zeba abafundisi nabafundisikazi abakhonyana abakhona bathithize lapha yana zonke lezo zishaya isiginqo singanamsebenzi. But la kuthina eminyangeni we reserve no wealth. Lento imi kanje uyinyanga uma kwathola imali uthenga imoto ibikhona enye. Izathu ukuthi uthenga imoto ukuthi kuthiwa Babu Dokotela uthenga iDiscovery. Into edala ukuthi uthenga imoto ukuthi Babu Dokotela uhamba ngeCLS 500. Wena ungenaphi lapho? Ngihambela wena kanti. Angihambeli wena stop competing nabanye ozakwenu. Do not undermine people ukuthi akwazi ukuthi umuntu angathi esanda ukuqala ukwelapha thina salapha ngabo 1975 ngo 1981 kunenyanga ezithi zalapha kusuka ngabo 85 kodwa ziphethele ukuthi esandleni mase zifuna ukukhompyutha nathi thina esilapha ngama 90s. Uma umtshela ukuthi umuntu unama flat unani athi hayi kufanele phela kushuthi nathola igazi labantu igazi lomuntu liyakhuluma. No, we are working towards this. We are working. Believe you me, we are working. We are pushing. We are doing research. We are recruiting people to help us, and then we're using all platforms then can keep us away from poverty. But iningi lethu thina nyanga ile mpilo ebizayo esingayideserve nendlela esihandlisha ngayo imali inomthelela ukuthi ekugcineni uma ukuthi siya retire 80% okushuthi wena ufuna ukufikelela ukuthi le nyanga kade uzibona eziwu2 eziwu10 eziwu2 zizofa ihlupheka. Bukhona ubufakazi balonto, bukhona ubufakazi. Ngiyakutshela mina I was not born yesterday. I don't like izinto ezingenabufakazi. Hamba eFaradale akuhlela ongqimi lapha. eFaradale kuhlela abantu abazinyanga abazimithi but ba renegated isystem yabakhipha abapusha lapha. Hamba eBriela eThekwini emarket akuzona idom lezi zilaphana. Abantu abazi imithi izinyanga leziya and zindala lezanyanga kade zahla. Mina laphana eBria kunabantu akade bengimentorisha ngabo 2001 2002 baseseBriana namanje ema hostel kugcwele inyanga ezi renegated isystem. Hayi ukuthi yaziwazi umuthi siyawazi umuthi but sekucacile ukuthi lento esiyishoyo if uyinyanga usebenzela ehostela usebenzela kule ndawo ngiyibala kusuke kucaca ukuthi isystem iyakuchallenge. We have to counter attack it because uzongena kulo 80% ozofa ungasena lutho. Sibabonile abantu koBria ema hostel befela ema hostel bengenamizi emakhaya evusa izindle ezimbala zodaka nesithembe esifake abantu angabizi isibongo sakhe emva lokho kuphela kanjalo. Ngisho ukuthi thina siyinyanga we have to take this ilomsezo wethongo very serious and siyeke futhi ukuxuba into ezingahlangani ngoba into esilimaza kakhulu sozithebe zonke. Njoba sozithebe zonke nje iyasilimaza lona. Awukwazi ukuthi njoba udlala isoccer uskora kanje amagoli kamnandi kanje and same wena futhi na kwi-rap ukhona. Lonto iyakuphazamisa. Uzobamba ihandball ukhohle ukuthi kanti aseyona i-rap lesekuyisoccer. Yabo uzobamba umuntu umsakaze phansi ushawe nge-red card usukhohle ukuthi hayibo konje. Yabo lento yethu ukuthi ngapha sizinyanga ngapha sikufaka ukhololo ifika isicontractite sithe ithongo liyasiza sithe amandla kaNkulunkulu ayasizithe umoya oyingcwele uzokusebenzela ngapha sithe uNkulunkulu lo muthi lo izizwe kuniyazona manje siyazi contract. That is why into ethi ingayiphambili because ayinawo i-potential ability to take us forward because i-engine esiyisebenzisayo ziyaclasha. Ake sisitike sibayeka abafundisi basibanika umuthi bahamba osenza abafundisi. Abameli sibanika umuthi bahamba osebenza. Ama-accountant sibanika umuthi ahamba osebenza. Ezichaka lezo kaze ibona lento le. Sibanika umuthi bahamba osebenza. Wema accountant nibala imali engayona yenu noyibale nini yenu njwa nina njalo every 3 months nika nini anibale madoda senze malini anikaze nisinike yenu nithi siyibale. Babu Dokotela sizwa ujabulela ayingadothi ayikho lento le.